Haleluya. Ahambe. Qhubeleka mama verse 36. Verse 36. Yakuva kudlula isihlwele yabuza ukuba ngaba yintoni na le. Eh. Bayixelela bathi kudlula uYesu waseNazarete. Eh. Yaza yabhomboloza isithi Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Eh. Abo babe Ya uyabona ke ngoku yamnandi lento ngoba noma wayengaboni ngamehlo kodwa wayisiva ngendlela. Noma wayengaboni ngamehlo kodwa wona indlebe zazisiva nya. Eh? Kuyavamiseka ukuba kubekhona isimo esikuvalelayo ubungayenzenye kodwa uThixo ungabi nayo imali okuya enkonzweni kodwa inyawo ukwazi ukuhamba ubheke ecaweni. Haleluya. Wayengaboni ngamehlo kodwa wayiva inswahla eshoyo yoba khona lokungenileyo eJeriko, khona into eyenzekayo. Yes, nyana kaDavide. Funda mama verse number 36. Siyathandaza. Verse 36. Yeah. Yakuva kudlula isihlwele yabuza ukuba ngaba yintoni na le. Weva kudlula isihlwele. Yabeva abantu bayajabula. Yabeva abantu bakhululekile. Wabuza umbuso kwenzeka ntoni? Funda mama. Bayixelela bathi kudlula uYesu waseNazarete. Eh. Yaza yabhomboloza isithi, Yesu, nyana kaDavide, ndenzele inceba. Abo babehamba ngaphambili bayikhalimela. Haleluya. Ukuba ithi Thatha la mic nyana ufake la mabhetri kulo mic le ngicela la mic. Haleluya. Yabuza umbuzo kwenzeka ntoni? Yabuza umbuzo lemfama noma ndingaboni ngamehlo. Kodwa ndiyeva uba ikhona into eyenzekayo. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Baphendula abantu bathi kudlula uYesu waseNazaretha. Yabhomboloza. Zangicela abantu bendicela ndimxelele uYesu andincede. Yathi Yesu nyana kaDavide ndenzela inceba. Haleluya. Caba yaseyivile. Caba yaseyivile le mfama. Onke. Hey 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 uqhawula amanyathamo. Yes. Nyana kaDavide. Benzela inceba bamkhalimela abantu. Hayi thula soso man umuntu omkhulu ofuna ukuthetha naye ngohlobo. Hayi thula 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 makazuzu. Thula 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 mamteleza. Sungxolela uYesu uYesu yabe le ndoda ithi Yesu. Nyana kaDavide. Ndenzela inceba. Haleluya. Haleluya. Funda ke mama uthandaze. Kodwa kwaba kukhona yona ikhwazayo ngakumbi isithi Ey Nkosi yami. Baba bathulisa abantu. Bathulisa ikhawu igorha. Into evele yayiqhubeka ikhwaza mpela masandi mntanam. Into evele yaqhubekile yayibheka phambili. Njengoba beye bemthulisa uyekhwaza lo mfokabawo, njengoba beye bemthulisa uyezibika kuThixo. Yesu nyana kaDavide ndenzela inceba. Haleluya, haleluya. Bayamthulisa bathi thula thula, akho nto abazamnikayo. Bavamisile ngabantu kakade ufuna ukukususa entweni bengazukunika nto. Yesu nyana kaDavide ndenzela inceba. Babuzwana manje, ababuzwana, babuzwana. Lithi iBhayibhile sekefikile etempileni eyayihlala umbingeleli. Lithi iBhayibhile wakhala inyembezi wathi Thixo ndinikeze umntwana, ndinikeze umntwana. Lo mntwana ube wayinika yena isitresi sikaphelile emva ngoba uTwenina wayemhlalele lo mama emtshutshisa ethi uzala nini. Haleluya. Yasibika lo mama wathi Thixo siza impilo yakho uba wandinika lo mntwana ndawunikela ngawo endlini yakho. Haleluya, haleluya. Futhi la mama ndiyamthanda mani, mamhlanga, yazi la mama ndiyamthanda phela kuba bendimthanda eBhayibhileni kakhulu njengomama wakhe, ngoba noma babethandaza umama wayebathandaza, umama bayathandaza sometimes, bathandaze bade balibala loyo bethandaze bathini. Haleluya. Kodwa la mama wathandaza akalibali uba betheni. Xa selemfumana umntana wamthatha wamsa. Yesu nyana kaDavide, have mercy on me. Yathi indoda yasetempileni uEli besithi, mfazi ndini, uzonxilela indlu kaThixo, uzonxilela indlu kaThixo. Uthi andinxilanga tata, ndiphalaza inhliziyo yam kuThixo. Nale mfama bayayithulisa abantu, iphalaza inhliziyo yayo, ibeka inhlungu yayo. Yesu nyana kaDavide, ndenzele into namhlanje. Bantu, isimo ojongene naso, kawuthi Yesu nyana kaDavide, have mercy on me. Kwesi simo izwi lenkosi lithi, wozani nemithwalo, wozani nayo yonke imithwalo, ndawunikeza ukuphumula, ndawunikeza ukuphumula. Imithwalo ezabonakala ibonakala ibe nantsi, kodwa uThixo asuke ndivuse ndibe nejoy, man, ndibe nejoy, izinto ezikhona, ndibe nolakazelelo ukubheka endlini kaThixo. Kumangala abantu, usakhonza kanjani lo mama, abantwana behlupha kangaka? Usakhonza kanjani lo tata ehlukunyezwa kumfazi? Usakhonza kanjani lo? Ye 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 ye, uthi ndiye endlini kaThixo. Yesu nyana kaDavide, ndenzele inceba. Funda mama, sithandaze. Nyana kaDavide, ndenzele inceba. Nyana kaDavide, ndenzele inceba, ndenzele inceba, ndenzele inceba. Buyele ekhaya abangcwele, kubazalwane bebengenile kweziko kuhle, bayodla nabo bangangenanga. Kodwa namhlanje wonke umzalwane athi, Yesu nyana kaDavide, ndenzele inceba. Abantu baphelile namhlanje, berojwa ngabantu, bebanikeza izinto engathi zingabasiza, zingabancedi, bebanikeza leleya kuthiwa uzawuqashwa, bangaqashwa, babanikeze leya naleya, kuthiwa dlisa umfazi wakho usuke umbulala, kuthiwa dlisa umyeni wakho usuke umbulala. Kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi, make sikhale kuThixo. Yesu nyana kaDavide, ndenzele into. Have mercy on me. Funda mshana, funda le vesi le. Ya, bathi makathule. Ya ya, bambe ntombi. Abantu maxaba bafuna ukukuyekisa le kuyenzayo, right? Eh, uyothini? Yintoni lento xa bakwa? Hayibo, hayibo, ye, ndikhonza uThixo. Ayikho into abaza kunika yona. Kunabafana nyana abarhalelayo ukuyiphila le mpilo ephilayo, umfana wam, but xa befuna ukuthetha, xa bethetha nawe abazuyixela inyani, bazasuke bathi umlelwe ngulayi. Kodwa uqhubeke uye phambili. Kunentombi ayakha mntanam ezirhalelayo ukuba nazo Sundays besendlini kaThixo, kodwa imimoya ekhohlakeleyo, amadimoni kaSathana abamba abantwana babantu namhlanje. Thandaza umthandazo othi, Yesu, yenze Nkosi ndihlale endlini yakho. Uthi umhlabelele sitsho, ndicela into yodwa, yokuba ndihlale endlini kaThixo. Yesu nyana kaDavide, ndenzele inceba. Gqibezela ma, sithandazeni sigodukeni. Verse 40. Ya. Wema uYesu. Ah. Wathi imfama leyo mayiziswe kuye. Zangamiswe uYesu kuba abantu bethini, wamiswa kuba la mfama ikhwaza. Yenza umisa uYesu mani kwesimo ojongene naso. Khawumisa uYesu kwesimo ojongene naso. Hey, ukhale kuThixo, ukhale kuSibakade. Xa kubiza ubavuka ngo-12 ebusuku, uyathandaza, uyathandaza. Yes, nyana kaDavide, ndenzele inceba, ndenzele inceba. Akaxakwa nto bangcwele, akaxakwa simo Yesu. Kunabantu abantu bebejonga namhlanje bayamangala. Hayibo umonakali sasigazi nje bangathi ngathi kanjani bathi nguYesu. Lokhu udumo luya kuye. Yenzela inceba funda ma verse number 26 thandaze 26 yeah. Verse 36. Eh. Yakudlula isihlwele yabuza ukuba ngaba yintoni na le. Eh. Bayicelela bathi kudlula uYesu waseNazaretha. Eh. Yaza yabhomboloza isithi Yesu nyana kaDavide Eh. enzele inceba. Yesu nyana kaDavide lenzele inceba. Yeah. Abo babehamba ngaphambili bayikhalimela ukuba ithi tu. Yeah. Kodwa kwaba kukhona yona ikhwazayo ngakumbi isithi Eh. nyana kaDavide ndenzele inceba. Seyifika ifamily yakho izokuxoxisa. Ibuza uyayibona yokusindiswa kwakho. Uba yenza izimo zingalungi. Khawumyeke lo Yesu wakho make sizame. Eh man make sizame ukuthi umuntu onesimo esingalunganga yena. Eyona nto akajonge kuyo kukususa kuye. Kodwa le mfama yasuke yathetha amazwi wema uYesu. Wema, wema, wa-attend imeko yalo mntu. Haleluya. Qhubeleka mama. Verse 40. Yeah. Wema uYesu wathi imfama leyo mayiziswe kuye. Eh. Yakusondela ke wayibuza esithi ufuna ukuba ndikwenzele ntoni na? Ufuna ndikwenzele ntoni? Uvesi bani lo? Verse 41. Verse 41. Ufuna ndikwenzele ntoni? Beka ingxaki yakho namhlanje uYesu. Ufuna ndikwenzele ntoni? Khona lento uyidingayo wena. Ufuna ndikwenzele ntoni? Ubuza ngeconfidence uYesu. Ngoba uyayazi uba le nto izawulunga le nto akayifunayo. Ufuna ndikwenzele ntoni? Ngoba ndichukunyiswe lukholo lwakho. Ndisima nje ndiyeka bonke abanye abantu ndiathenda wena kungenxa yokholo lwakho. Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba ufuna ndikwenzele ntoni? Khona le nto uyidingayo na? Khona le nto uyifuna ukuyazi? Khona le nto ufuna ilunge? Khona le nto udala ukhala ngayo? Khona le nto udala uyinqwenela? Namhlanje uYesu uyabuza, ufuna ndikwenzele ntoni? Funa ndikwenzele ntoni? Funa ndikwenzele ntoni? Phendula le mfama yathini mama, funa sithandaze. Yathi imfama kuye, Nkosi yam, ndicela ukuba ndibuye ndibone. Eh. Wathi kuye uYesu, Kulungile ke, bona. Ufuna ndikwenzele ntoni? Zange ithi ndicela umsebenzi. Mhlawumbe wena ucela umsebenzi. Zange ithi ndicela undoyisele kwele nto. Mhlawumbe wena khona into ekwehlulayo. Zange ithi ndicela ulungise ikhaya lakho. Mhlawumbe wena ucela ngolo hlobo. Mhlawumbe zange ithi yeyi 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 yacela ngokwesidingo sayo imfama. Nawe ucela ngokwesidingo sakho masandi mntanam. Nawe ucela ngokwesidingo sakho. Ufuna ndikwenzele ntoni? Haleluya. Funa ndikwenzele ntoni? Sengimile ndilapha ndikuYesu. Ndiyakuva uyakhala. Ndiyakuva uyalila. Ndiyakuva unentlungu. Ndiyakuva unesidingo. Ufuna ndikwenzele ntoni? Ndim lo ndinguYesu ndiathende imeko yakho. Funda ke ntoni sigqibezele. Wathi kuyo uYesu, Kulungile ke bona. Hayi Nkosi yam. Ukholo lwakho lukuphilisile. Ukholo lwakho lukutheni na? Lukuphilisile. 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 Kule nyaka ka-Agasti 2023 yintoni le wena uyifunayo? Ngabe udinga ntoni na wena? Ntoni le uyifunayo empilweni yakho? Khona le nto uyifunayo. Khona le nto udala ukhala ngayo. Namhlanje uYesu ubuza umbuzo. Ufuna ndikwenzele Ndikwenzele ntoni? Ukholo lwakho likuphilisile. Ukholo lwakho lukuphilisile. Uyabona abazalwane, njengoba singabazalwane nje, kukho into esihlangabezana nazo, sikhala inyembezi. Kanjani kanjani mkhonza uThixo? Kodwa namhlanje uThixo bize lo mhlangano, ufuna ngiwenzele ntoni? Funa ngiwenzele ntoni? Funa ngiwenzele ntoni? Cela amandla, cela iphise empilweni yakho, cela ube ndiloxolo, cela undenze ndibe nothando, cela umsebenzi, cela undenze ndenze ndivane nabantu, ndicela unde yeyi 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 ndibe ngumzalwane. Ufuna ndikwenzele ntoni? Funa ndikwenzele ntoni? Nikeza ubulumko Thixo, ngoba sikhona isikhathi apho khona amavesi ephela khona, khona isikhathi nyana apho uzobuza khona, uzibuza imibuzo. Buza uPawulos man esentlungweni noSilas, yebo, babengenzanga nto, babengadlanga nto yamntu, bazalwane bam, babenceda intombazana yayinefufunyana. Lithi iBhayibhile bayithandazela, bathi wena moya wesholoku phuma kule ntombazana. Babethwa, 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 ngoba kukho amadoda ayisidla ngeladimoni. Haleluya! Kodwa la madoda seke sentlongweni phakathi aqhubeleka adumisa uThixo, athi ungcwele Jehova, unguJehova ophilileyo. Bathetha la mazwi banemivimba, omnye angabuza umbuzo ubuphi isibetho, kodwa zange babuze imibuzo, basuke badumisa uThixo. Lithi izwi lenkosi, iziseko zetrongwe zaye zashukuma. Masandi mntana, washukuma, kwaqhawuka amanketana ayibopha igedi zethu. Yesu nyana kaDavide, ndenzela inceba. Khona lento uyidingayo, khona lento udala ukhala ngayo, khona lento. Lithi izwi lenkosi, eminye imimoya ayisayiphuma ebantwini kungazilwa ngokudla, ezinye izinto azinawulunga kungazilwa ngokudla. Uthi ezehleli phezu komlambo, behleli phezu komlambo, uthi wamemezela inzilo, wamemezela inzilo nyana, wathi asikwazi kuyocela uncedo, asikwazi, asikwazi. Le mani bekwakhona into ethiwa yi-COVID, i-COVID bazalwane, siyathandaza i-COVID. I remember kakuhle ngifowunela usibari wami, sibari uyayazi imeko yami icacile, iclean, ungabe ejobheni. Uthi yesibari uvile uba ichiza elikwana elona chiza livunyiweyo, kuvunywa umhlonyana, uzakwenza njani ke wena njengoba ukhona usindisiwe, uzawudla lo mhlonyana? Haleluya.